Abantu abaningi bayebebuza ukuthi le genge yenombolo ilwiswa yini kangaka makusuke kukhulunywa ngenombolo. Uyabona njengoba ngikhuluma nje ngichaza ukuthi ejele kwakwenzakalani. Khona basifonela abanye bayalo ngisho kuma comment section na ku Facebook na kuzo zonke lezi ndawo bayalwa uma ukhuluma ngenombolo belwe. Abanye ke bayibebuza ukuthi iliswa yini igenge yenombolo kangaka. Inombolo ifana nenkolo. Yabo umubuka amaSulumane mayefaka inkolo yawo kwezinye indawo ayifake ngokulwa. Buka abantu abangamaNazaretha, buka abantu abayizayoni, buka abantu abangamakholwa abasindisiwe. Uma kungathi khona ukugxeka enkolweni yabo ngoba bonke balwa kanjani. Nayo ke inombolo. In fact not ukuthi basuke belwa amakholwa. They are defending inkolo yabo. Nabo laba benombolo njengoba belwa kangaka, they are defending their religion, they are defending their faith, but defending inkolo yabo. Phela inkolo inombolo. Uma ubobabona isikhathi esiningi genge yenombolo vele ithi kunemfihlo eziningi lapha. Kunemfihlo lapha, inkolo leya. So abafuni ukuthi ikhulume inkolo yobumnyama kodwa. So abafuni ukuthi andima usephakathi phela awuboni. Kufana nomuntu angithi kubone nje umuntu mesindisiwe. Ngenza sibonela ngisho ukuthi kumbi. Umuntu mesindisiwe mayiseyekile ukusindiswa ukuthi uyigxeka kanjani leya nkolo. Uvele ibone ngathi usekhululekile ngoba eseyekile. Kanjalo nomuntu oyiNazaretha mayise kanjalo zonke izinkolo. So nabo uma seyiphumile umuntu enombolweni uyayigxeka inombolo bese eyikhomba ebuza ukuthi bengahle kahle ngangidonywe yini ngize ngibe lento enombolo. Kodwa umuntu osekuyona inombolo mukhuluma kabi ngayo ubatshena ukuthi lento yenombolo izinkolo kaSathane bengakubulala ngisho ukubulala ngoba basabuswa yiyo. Ukuthuka kwabo nokudemelayisa basuke bedefenda inkolo yabo ngoba inombolo ifaith. Thank you.